Siyathobeka kakhulu bafowethu, namhlanje siniphathele umayogathi edlulisa amazwi ukuza kwabo uSinqamsodidla. Wasanda kufika-ke endimeni yomculo kwaMaskandi, kodwa-ke ubukeka eza kanzima kakhulu. Sanibonani bafowethu. Ngithembe niyaphila. Umayogathi lo ibhilisi wazelonke khona le msemkhulu. Njenganomuntu-ke osesihlalweni, njenganomuntu-ke owabekwa esihlalweni sobukhosi as inkosi yoMaskandi. Cha nje ngizothi nje hhayi, amandla omuntu akadliwa kithi kazolo. Amandla omuntu akadliwa kithi kazolo. Ngiphakama-ke nokuthi ngizobongela umfana omncane uSinqamsodidla. Ngiphakama nje nokuzombongela kakhulu umfana omncane. Usebenzile nje kakhulu, usebenzile kakhulu, okwakuyiphupho lami-ke nami ukuthi abantu abafishane begcine nabo bevelela ngale ndlela le ekwenzeka ngakhona. Engikugqugqumisa ilayo futhi ukuthi kungagqini lapha, kungagqini ngayo uSinqamsodidla, ngoba yona nto nami engangiyilwela ukuthi abantu abangayinyezi, abangayibukeli phansi. Lokho nako usukume nako ukuveze ebantwini, abantu bazokusaphotha. Cha nje ngiyabonga kakhulu esizweni samabhinca, isandla sedlula ekhanda. Lokho kusho olukhulu kuthina abantu abafishane noma iy'ncamo-ke kusho olukhulu kuthina lokho. Njengoba nami nje engangiyinikele nami ngizolwela bona. Angingagqini-ke lapho. Sengivala nje ukuthi cha, umqulo manje uphethwe yithi-ke manje abantu abafishane, yithi manje abantu abakhonyayo. Cha, sengivala nje ngane inkosi yoMaskandi. Ngiyabonga. Inkosi yoMaskandi akujiki nje. Njengoba senizwile nje bafethu amazwi aqhamuka kumayogathi wabhekise kuSinqamsodidla. Akuphelelanga-ke lapho, uphinde wayiphendulayo uSinqamsodidla nansi ividiyo. Hhayi, lutho akangangami, ukhubazekile umayogathi. Wena? Hhayi mina-ke nami mhlawumpe apasayidi lami ngami. Siyabonga-ke siyibambe kanjalo. Ngoba manje ngiyabona ukuthi uTV uzozuxabanisa abantu. Hhayi, nazi into zawo. Ngoba ngizokuthiwa uzokhipha noSminoff, kambe noma uzokhipha noLongana noSigwebo. Hhayi, bonke kodwa ngisamele ngibathi ngoba uMaskandi ngibathanda bonke. Ngiqale kuSminoff bese ngithi Sigwebo ngoba njani, bese ngibona ukuthi iy'nkabi ziyahlangana. Ngoba siziy'nkabi ngifuna sihlangane siphilisane sibe munye sibumbane. Hhayi indaba yokuxabana le uMaskandi. Manje umayogathi ngaleso sikhathi uzokugidela? Hhayi umayogathi nje aseke siyeke indaba yakho ngoba cha, angimboni. Awukabe yami. Hhayi angimboni. Hhayi asibangi lutho. Hhayi angimazi. Bathi inkosi yakho nje. Hhayi akusiyo inkosi yami. Wabekwa nje. Phela mina ngasemdletsheni yena mhlawumpe inkosi ngakuba hhayi ngakithi. Ngempela? Amen. Hhayi lutho angimazi nokumazi, ngingabanga nomuntu engamazi. Hhayi lutho akangangami, ukhubazekile umayogathi. Wena? Hhayi mina-ke nami mhlawumpe apasayidi lami ngami. Siyabonga-ke siyibambe kanjalo. Ey'nkundleni zokuxhumana kuke kwavela abaculi behalalisela kakhulu ingoma Sinqamsodidla ethi Halala, beyithakasela nje kakhulu. Nawo amavidiyo. Sinqamsodidla uyathanda ukunika amaskandi, umabhola ngekheya uyayithanda lento. Usithi halala uyathanda ukunika amaskandi, Sinqamsodidla uyayithanda lento. Umabhola ngekheya uyathanda ukunika amaskandi, Sinqamsodidla uyayithanda lento. Abanye mabephuma
Ungaphuthuma nje uyoyibhekela le ngoma uphinde uyidlalele yona ku-YouTube ikhona. Siyacela ni-subscribe uma uyithandile ividiyo uphinde u-like, siyabonga.